isicabucaba ngazi bathi spider ngesilungu. Yeah. Angithi sinesakhele siba nento lokho mawubheka ngathi kuyinwele lokho suke ihamba phezu kwako. So leyo nto bekuthathwa yona. Angithi isicabucaba masihamba siyahamba sinentambo yaso. Sihamba siyele siphinde sibuye. Yeah. So nomuntu bomdlisela ukuthi abe into ehamba la eduze kwakho ingayi kude. Yes. So bebesebenzisa leso sicabucaba bakhandele edliso ke bahlanganise nemithi khishwe insila nalezo bese kuyafakwa ke kudlini udle wena. If uchithekele umntwana lo mntwana uyakhula and uyakwazi ukuthi lo mntwana avale ngisho nawe ukuthi ungasakwazi ukuthi uthola abanye abantwana. Yilokuthi uyamitha umntwana ahlale 3 months aphume. So ngoba usuke sevinjwa yilo mdala nalabo abasebenzela kude uthothi ushiya inkosikazi ekhaya udriver ama truck ubuye after 3 months kumele abuyeze la sikwazi ukubuyela lo yamuzi wakhe ukuthi kube uyena inkunzi ekhonyayo mayebuyele noma hamba 6 months mayebuya kube uyozofike adle ensimini yakhe futhi noma esehambile kusale kanjalo kungasebenzi la until kuze kubuye yena. So izinto esilungisayo nalezo. Dumelang molweni sanibona igama lami ngingusazi ngingokwaSibiya ngikwithemba podcast khona la ku-Hope Revolution TV. Kodwa ke namhlanje sisenhloko nje dolobha yeJohannesburg kodwa ke sigijima ngomlisa owakwankomo idla uphorishi nganoma yinkomo ezidla uphorishi noma uphorishi odla inkomo kodwa ke ikhona into enjalo insizwe yasemtubatuba insizwe laphana ke endaweni enkulukazi insizwe eke yabakhona yakeqa amagula yathi singenile yashaya ama comments abantu abaningi bathi hayi cha siyamfisa ebuye uprofessor ezocacisa kabanzi ngezinto eziningi oyikhulumile kodwa ke ngoba ngishilo igama lami ngusazi wakwaSibiya ngihamba naye umelaphi wendabuko qhawela kithi siyakubengela sikwamukela ku Hope Revolution TV. Sanibonani nami ngiyabingelela babukele emakhaya njoba esechazile babusotoba ukuthi ihlandla lesibili sibuya la ekhaya. Yeah. Bafikile ke abantu kusho ukuthi elikhalile icilongo lafika kubona base bahamba bafika kwa Dr Malinga kwase kuba kuhle ke basizakala abantu noma ke abanye kama processes wakhona angakupheli ngoba ludu khalo esalihamba. Yeah but bafikile abantu ngizama ukubonga nje kakhulu ku Revolution futhi nabantu babongile ukuthi bayibonga le platform ngoba bazamile ukulungisa ezinye izinto kwezinye indawo uthola ukuthi bafike bashayise. But ukufika kwa Dr Malinga abanye kukwazi ukuthi kubavula imiqondo. So ngizama ukusho nje ukuthi la ekhaya kusizakela abantu abaningi ukuthi bakwazi ukuthi bangithole abanye ke mhlawumbe bagcine bengakhonanga ukuthi bafinyelele kumina but nje ngisho nje ukuthi nalabo esisabasiza futhi sisaqhubeka siyabakhiphela imithi emakhaya siyaqinisa imizi ngendlela kade senza ngayo. So ngicabanga ukuthi nje kusakhulu abasangakulindela abantu la ekhaya. Ngawuthi Dr Malinga angifuni ukuyidlula le ikhona mhlambe kwi previous communication ethi sibe nayo ikhona comment eqhamukela laphana ke kumntimande wesiziba uthi the respect he has ikhuluma ngenhlonipho onayo mfethu uthi ubuntu is written all over your face yabo so uthi it seems like you are a real deal. Ngicabanga ukuthi lokho ku depend ukuthi wena ukhuliswe kanjani. So ngeke ngithi umuntu ngiyakujabulela ukuthi yena ubaba lo uyakwazi ukubona ukuthi cha lensizwe ikhuliseke kahle inesizotha futhi ngiyawuhlonipha nje umsebenzi. Abantu nabafikile ekhaya babonile abafikile eThekwini bafike bangithola futhi eThekwini nabangitholile la eJohannesburg ngoba abantu baningi esibasizayo so asikwazi ukuthi sihambe yonke indawo but njengoba sikwazi ukusuka la eJohannesburg siye eKZN bafike basizakale noma ke umuntu esibizile ukuthi siyomsiza ekhaya siyakwazi ukufika but kuba nemiqathango ekufanele ikhanjwe ukuphay kwayo.
Yeah. Yeah. Hayi no mfethu sibonga kakhulu. Like siyasinikeza nje lento enkulu nejulile ethi inhlonipho yakho mfethu ungakamelaphi umuntu ungakaqali ngisho ukukhuluma uzithobile akukhulunywa mina kodwa kukhulunywa abantu kuma previous comments bathi hayi lensizwa yehle kakhulu. Siyakubonga mfethu nawe ngalokho because as iHope Revolution TV thina sisebenzela umphakathi mfethu. Umphakathi ngama comments owakhomentayo ay uyasithoba thina sithotshwa ke izenzo zakho siyajabula qhawela kithi. Siyabonga kakhulu. Abantu abaningi mfethu baseyinkingeni badlisiwe sithe uyehasha kancane. Kodwa noma ngabe badlisiwe ukuthola kunzima umuntu wesilisa noma wesifazane ukuthi udlisiwe. Kunzima futhi ukuthi oseceleni kwakho umeke emtshene ukuthi udlisiwe wena ivume. Idalwa yini leyo nto? Isuka phi leyo nto? Baba ijule kakhulu leyo ndaba yokudliswa ngoba umuntu osuke edlisiwe akakwazi ukubona lokho. So njengoba nje masikhanda idliso noma ngithi mabe ekhanda idliso ngazifake sifake ngoba uyalikhanda. Umuntu odlisiwe uzobheka mina kabi ukuthi should ledliso liphuma lapho. So kunezinsila ezikhishwayo emzimbeni engeke ngayibalula kodwa nje izinsila ezijulile isendaweni ezishisayo. Ngakubala nje negonogono zamadlebe kuyafakwa lapha ukuthi mangikhuluma nawe ngithi hey uyabo uvuma yonke into ushaya uvalo kuningi nje okwenzakala but kuyinto esikwazi ukuthi simsize umuntu but kunzima ngoba usuke engakukholelwa lokho. So yena usuke ebone ngathi uthando lolu akulona luhamba ngendlela ekuyiyona yona kanti sekunomthelela sekufaka izinto eziningi but ukudlisa noma ukudlisana kwakungeyona into embi ngoba yinto yasendulo ngoba phela omkhulu bethu bebethi mabe isuke emakhaya bahambe baye eGoli bayosebenza bahambe isikhathi eside uthola ukuthi ushiya umama ekhaya. So ahambe kaye kulomelaphi athi cha ngeke ngifuna ukuqinisa umuzi kahle kahle kusuke kuqinisa umuzi. So manje ke ithina abalaphi esike sibe nesandla esibi ngoba mawukhipha idliso kumele ubheke isimo salomuntu omnika lo muthi ukuthi ayodlisa ukuthi uyodlisa umuntu ekufanele nokuthi amdlise. So manje thina zinyanga sinokwenza amaphutha unikeza ingane ena 20 years umuthi ukuthi iyodlisa omunye umfana i-boyfriend. So lamadliso lawo ngoba kufakwa izinsila kugcina kuba khona inkinga ukuthi manje uma mina sengiphuma ngenye indlela nalo isephuma ngenye indlela lo omunye usele nalento ngoba phela ingaphakathi kuyamcontrola kunegazi kunani kufakwe ezinye izilwane ezithize. So leyo nto kimthathise nzima omunye agcine abone ukuthi into elula ngcono ngigibele phezu kwentambo ngife ngoba lo muntu engimthandayo akasangifuni. So idliso liyinto enhle kubantu abashadile ngoba nami ngiyalenza but amadliso ayahlukana. So khona idliso labantwana into elight ukuthi noma ngabe bayahlukana ke kungabi khona sigcina seyibulala. Bese kube khona idliso labantu abashadile lapho ekusofa silahlane la ukuthi sifasa ifindo la sofa silahlane. So lokho kunezinto ke ezinye singesikwazi ukuthi sidalule ngesimo sokuthi sivikela ukuthi ngelinye ilanga umuntu angakukhombi athi nawo nesandla but ngokuphendula kwami nje babusotoba idliso liyinto enhle futhi embi. But if uyisebenzisa ngokufeza izinhloso zakho ukuthi ufuna ukudlisa lo muntu ngoba ufuna ukudlala ngaye mhlawumbe ufuna ukusebenzisa ukuthi uthole imali kumbe kuneyinhloso wena osuke ubhekene nazo but into esuke ibalekile if umuntu okwazi ukuthi umbambe noma wakhe ikhaya naye umuntu oseyingoduso ngoba uyazi ukuthi khona osukukhiphile futhi usayimisele ngokuthi uye phambili naye. So kwesinye isikhathi ke belisebenza idliso lani kulamadoda lawo bethanda ukuthi akhulise imizi yawo uthothi unonkosikazi omdala aphinda akhulisa umuzi athola unkosikazi omunye bese ke lamakhosikazi ngaphela asuke emzini engafani and bakhuliswa ngendlela engafani uthola ukuthi manje imbono iyashayisana la ekhaya. So bese ke umnumzana abona ukuthi cha ake ngiphume ngiye lapha kuSotobe ngiyofuna idliso bese ahlanganise labafazi ke labo bobabili ukuthi bazwane njengezingane zandawonye ukuze umuzi wakhe uzokhona ukuqhubeka. Yebo baba.
qhawela kithi ngifuna ukubheka ukuthi mhlambe indoda enesithembu ifanele ukuthi idlise ibe nalo noma ayifanele. Umbuzo wakho unzima kodwa engingakuphendula ngisho ukuthi yebo ngiyavuma. Ngoba into esuke ibe inkinga if unesithembu labantu babuye emndenini engafani bakhuliswe ngendlela engafani. So ukukhula kwabo kuzohamba kushayisana phe kwendlela yakho ukuthi manje lo munye mawuthenga ifridge ngapha ufuna ulithenga nangapha. Uthenga umshanelo ngapha ufuna uthenge nangapha. So labantu laba banabantu abakhuluma nabo abangafani. So the best way wena ukuthi uhlanganise labantu ngomuthi ukuthi babe ngathi ingane zandawonye. So la kufa khona omunye nomunye afe khona. So into engiyibona eyayinhle ngalesa sikhathi isaqala ukuestablishwa ngoba beyisebenza kahle. Namanje futhi isasebenza ngoba bakhona amakhosikazi asabambisene adlisiwe futhi nawo alwelayo lelo dlisi ukuthi masidlisiwe pho kunani yabo ngoba phela thina sawomakoti bala ekhaya. So into ekhona ephilayo futhi esisebenzisayo ngaphandle kwalabo abayikhipha kabi ke sebeyikhiphela nabantu abajolayo kanjalo. So ngicabanga ukuthi into efana nalezo ujwayele ukubhekana nazo mhlambe ngifisa ukuthola ukuthi uma ngabe kuqhathaniswa ngendlela yamanje nangendlela endala omkhulu ababedlisana ngakhona, yipi advice ongayinikeza abelaphi bendabuko abasiza abantu? Because umuntu akayikhandela idliso, ukuze ethole idliso kumele eye kusikhanda mayeza. No, idliso ake ngiqale nje ngibeke kanje ngithi babusotobe ukukhanda umuthi into osuku iphiwe uNkulunkulu. Ukuthatha lesa sihlahla usihlanganise nalesa bese sikhipha lento oyifunayo. Into eyisiphiwa leyo. Singahlanganisa imithi yedliso sobabili sibe nemithi efanayo. Nami ngihlanganise nawe uhlanganise bese siyodlisa umuntu. Nawe uyodlisa wakho nami ngidlisa wakho. Uthola ukuthi wakho uzongayenzi lento oyifunayo wena. Uthola ukuthi wami uzoyenza lento engiyifunayo because yini isandla esiphathe lo muthi lo qala. So akuyona into ngathi ngoba ngiyazi ukuthi ngizohlanganisa ibheka mina ngedwa nani bese ngiyahlanganisa leyo mithi bese ngithi ngizodlisa umuntu bese kuyenzeka. Lento iya ngesiphiwo. Ngibuye ngize la inkinga besinayo kunabantu abasasaba namanje ukudlisa abantu babo ngesimo sokuthi idliso lakudala ekade likhandwa umkhulu belibabulala abantu. Bewumdlisa umuntu kuthi kuyaba emva kwesikhathi mhlawumbe after 2 years 3 years usenenkinga yesifuba usevaleka amaphaphu njengomuntu one TB because into ebiyenza lokho bekusetshenziswa isicabucaba ngazi bathi spider ngesilungu. Angithi sinesakhele siba nento lokho mawubheka ngathi kuyinwele lokho sihamba phe kwako. So leyo nto bekuthathwa yona angithi isicabucaba masihamba siyahamba sinentambo yaso sihamba siyele siphinde sibuye. So nomuntu bomdlisela ukuthi abe into ehamba la eduze kwakho ingayi kude. So bebesebenzisa leso sicabucaba bakhandele edliso ke bahlanganise nemithi khishwe insila nalezo bese kuyafakwa ke ekudlini udle wena. So lento ngokuhamba kwesikhathi bese ikhanda iTB ngaphakathi uthola ukuthi umuntu umdlise umthanda but usegcine sehamba emhlabeni. But ke ngokuthi ngokukhula kwetechnology ngoba lo msebenzi wethu uyafana netechnology futhi nayo engicabanga ukuthi technology masingabhekana nayo angeke ifike kuthina. Sijule kakhulu thina sikwazi ukuthatha umphezulu siubeke la phansi. So engizama ukuchaza ukuthi itechnology yethu idliso selikhambela kakhulu lafika esigabeni sokuthi umuntu uyakwazi ukumdlisa ngendlela elight ukuthi akuthande but noma ngaba ukho eduze kwakhe angabe naleyo nkinga noma leyo ncindeze ngako akwazi ukuthi angamove on but mawuvela wena kufike leya click ukuthi hey lo muntu lo phela ngiyamthanda then bese kuba khona ke leli lisuke selikhandiwe ukuthi la udo or die. So makuzophela ilanga ngingakubonanga kusho ukuthi ngizosihlanya la ekhanda ngoba kusuke kuyindlela ekhandwe ngalo. So kuyadependa ukuthi senza kanjani. So mhlambe ukubuza nje kancane kuyenze umuntu ekudlisela ukuthi let's say owesifazane ethi ufuna ukudlisa indoda yakhe ukuthi ihlezi imnika imali ikhonto enjalo.
kukhona into enjalo. So lapho suke kungayona into eright leyo ngoba usuke umsebenzisa lo muntu. Kodwa yena usuke ebona ifuture kuwena, wena ubona imali, yabo. So inkinga isuke lapho ngoba manje kugcina sekuba khona inkinga lo wesilisa mayisebona ukuthi wena udlala ngaye kumbe sekukhona abamthiphisayo. Kunokwenzeka ukuthi akhiphe imeda ekuyinto eqale kahle kodwa igcine seyiphetha kabi. So ngokubuka kwami idliso li right mawuzolisebenzisa ngendlela e right. Yeah. So if uzolisebenzisa ngendlela e wrong ke ngoba manje umhlaba ngesawulawula ngeke ngikwazi ukungena zonke igodlo ngithi wena ungalikhiphi idliso ulinikeze umuntu ongashadanga. So lokho angeke ngikwazi ukwenza. So into okwazi ukuyi-avoid wena esigodlweni sakho. Yeah. Yeah. So mhlambe ke ukuhlabela phambili ngifisa ukuthola indlela zokuhlola umuntu ofika esigodlweni sakho because ukwabalula ukuthi vele abantu bafa zingaki indlela wena njengo Dr. Malinga oyisebenzisayo ukuhlola umuntu. Indlela engihlola ngazo lapha ekhaya zihlukile. Siyahlola nje lokujwayelekile amathambo kodwa ngiwasebenzisa. Okay. Bese kuba khona indlela kodwa ngijwayelanga ukuyisebenzisa leyo yamakhosi aphezulu. Lokho ababe kukhuluma kube ngathi ikhala ikhwela lapha phezulu then mina bese ngiyalitolika ngoba phela usungalizwa wena lithini. Yeah. Ubethu mhlambe amsuluphazama impela ungibalela zona indlela oyisebenzisayo wena specific yokuqala. Eyokuqala ulokuhlola nje lokhu kwesithunywa. Okay. Kuphinde futhi kuzoba ile ngiqeda kuyichaza manje. Okay. Bese kuzoba isibuko. Isibuko. Yes, isibuko lesi la ubona khona inkinga zakho. Okay. Bese kuzoba sikhona isigubhu engihlola ngaso. But sona siyabhala ku-exercise. Okay. Yeah, so kunendlela esenza ngayo. Bese uthele lo muthi lapha kwesigubhu, bese uyahlikihla ke bese kubhaleke but usually ngijwayele ukusebenzisa if umuntu elahlekelwe yinto ngoba ngisuke ngingafuni ukuthi ikhishwe yimi igama ukuthi cha usazi uthatha ifoni yakho. So ngisebenzisa sona lesi sigubhu kube yise sikhipha izinto ezifana nalezo. Yebo baba. Malinga ukhuluma ngesibuko. Uma ukhuluma ngokuhlola ngesibuko sikhuluma ngani? If sikhuluma ngokuhlola ngesibuko bazokhumbula abanye kudala beyikhona lento yesibuko. So kwaya izinyanga ebeyisebenzisa isibuko zange ukuncipha. Nesimo sani siyakhulumisa isibuko kakhulu sodobe ngoba mawusuku uzohlola ngesibuko usuke unalento yokuthi ngifuna ukuyibona ifoni yami ukuthi ithatha ubani, ngifuna ukubona ukuthi mhlawumbe ubani olala nomkami mangingekho ngifuna ukubona. So while ubona yonke lento ibuya la kuwena kune action ongayithatha and lo action ozoyithatha uzobuzwa ngoba umthetho awukwazi ukuphatha ngezandla zakho. Bazokubuza ukuthi lento okhuluma ngayo uyithathephi. Uthi hayi ngiyibone lapha kaMalinga esibukwini. Mina ngathi ngisayihlalele sengibona ngevene yamaphoyisa manje. Yeah. Awuyini manje sekuthiwa hayi wena ushila ukuthi lo ifoni ithathwe lo. Uyabo ukuthi senza umsebenzi ungasahlonipheki ngesimo sokuthi ngena namaphoyisa. Sekuba negama nje elibi. So I think that's why abantu abaningi bengasebenzisi. So nami ngiyasebenzisa but it's depend ukuthi ngaphansi kwayiphi situation. So nazo le indlela ezinye engibalile zokuhlola kuya ngokuthi wena uze inkinga yakho idinga ini. Yeah, inkinga yakho ime kanjani then sokwazi ukuthi sibone ukuthi nako ongakusebenzisa. So mangabe ngiyathakathwa ngihlola ngesibuko umthakathi ngimbona engikhandela amayeza noma ngimbona engithumelela amayeza noma kuvela yena ubona nje kusho ukuthi isibuko sikuvezela from the start ukuthi uyambona nangiya uyaphuma kwakhe uza straight kwakho mawukuthi ujump ifence or wenzani ubona yonke into ayenzayo. So that way abantu abayizitha kuthina kufanele sibazi but noma ke mhlawumbe ungekumbonise asifani thina indlela esireacta ngayo mase ngazi ukuthi ngithakathuba busotobe uthola ukuthi manje sewuzom-actela ngenye indlela
Yeah. vele aqinise kakhulu wena ngoba uyabo chuthi kuyangibona lokho wathi Yes. fanele uact ngendlela eright nawe bese uyaphindisa yena uzozwa mayibuya le into kayithumelayo ukuthi hayi lo muntu ngathi useshintsha ukwenza so but it's better ukwazi ukubona izinto zakho ngoba nesibuko siyasebenza kakhulu kulezi zinto lezi zokuthi ubone ukuthi izinto zakho ezisekhaya egcekeni njenganani ukuthi imithi kuphi siyasebenzisa kanjalo ukubona ukuthi kugqetshweni inkinga ke lokuya ngesiphiwo awukwazi ukuhamba ukhiphe noma ngakutshela into ilapha egate udlula kuyona everyday so if ungayiphiwanga leyo nto ukuthi uyenze angeke uzikwazi ukuyenza so ezinye zezinto esizisebenzisayo such as isigubhu lesi sokuhlola ukuthi mhlawumbe ekhaya niphila ngayiphi ngaphansi kwasiphi isimo ufike nenhlabathi yasekhaya sikwazi ukuyifaka la isigubhini ngenze ngendlela zami sikhuluma isigubhu ukuthi hayi lapha ekhaya kunani so leyo nto leyo siyakwazi ukuthi sihambe sifike ekhaya njengoba ngangishilo futhi naseqani sifika ngisho emini kabha sikwazi ukuthi sikhiphe zonke lezi zinto eziphazamisa ikhaya bese liyalungiseka ikhaya liqiniswe nani nibe umndeni ongcono emphakathini. Yebo ma. So mangabe uhlola ngesibuko mhlambe experience oke wabhekana naye ekuhloleni ngesibuko embi iyona iphi? First of all umuntu okhulelwa simhloleli ngesibuko. Ngokhala lokho. Okay. Angithi yonke into inobuhle nobubi. So kunomuthi osetshenziswayo lapho so abanye kwezinye indawo ngiyizwa ukuthi uyachathwa kuqala before uzongena esibukweni kwezinye indawo uyaphuziswa something lezo kwazi ukuvusa yonke lento le kufanele kuyibona I think nje according to my knowledge isibuko si right just ukuthi omunye umuntu uba weak lo muthi lo osuke uphuzile okwazi ukuthi ukhuphule uveze yonke lento esukuyenzeka kuwena kuyadependa njengoba masiphuza utshwala asifani khona umuntu oshesha dakwa omunye ashesha be right so kuyahluka but angithi kuya ngeexperience ukuthi nawe lento yenzayo so nesikhathi esingakanani so umphuzisa lo muntu isikala esisuke sifanele akwazi ukuthi angene esibukweni akwazi ukubona yonke into futhi fa uhlale la eduze kwakhe ukwazi ukuthi umgade uzwe yonke into ayikhuluma yakho zomunye maye ikhuluma lezi zinto ezisuke zenzeka maye sebuya ebantwini sazi ukuthi uthini so kumele kwesinye isikhathi ubhale phansi so wena sowuzombuza ukuthi hayi ukhuluma ngubani la what so into kanjalo nje noma ngeke ngidalule okuningi ngoba lana sisemphakathini but into esizayo kakhulu abanye abayisebenzisayo. So bukhona ubungozi ngokuhlola ngesibuko noma bukho? Ngobungozi kumina kulowo muntu osuke ehlola. Kulowo muntu kusuke ehlola. Njengoba ngichazile ubungozi if umuntu esifazane eyithwele mayizohlola ngesibuko kunokwenza ukuthi lo mntwana aphume. Okay. Then bese kuzoba naloko nje ukuthi it goes about ukuthi wena uweak kangakanani emzimbeni. So lo muntu osuke uphuzile it might take a while but khona indlela ukuthi stop futhi kuwena. So maybe mhlambe kuzo zonke lezi indlela ohlola ngazo because la kuThemba podcast sikhuluma amaqiniso mfethu. Yebo baba. Phezulu kwamaqiniso. Eziphi izinto wena obona yiphi indlela obona ukuthi i-right and is-safe for everyone? Njoba ngishile ekuqaleni ukuthi kuya ngokuthi wena inkinga yakho ime kanjani. So I think bazo comment abanye abake bafika lapha ekhaya kaMalinga bezohlola bayazi abaningi ukuthi siyahlola. Futhi siveza izinto eziningi kahlahle isuke sidila nempilo yakho sikucacisela nawe ukuzaleka kwakho kuze kufike la ekutheni sewungaka nje kwenzakaleni ngempilo yakho. So I think mina ngathi konke ku right ngoba ngisuke ngikwenza ngoba ngisuke ngikwazi ukuthi konke lokho kuzokwenzeka ngalendlela wena ofisa ngayo. So Mr Malinga uyaye ube nayo maybe umuhlola umuntu lento ukuthi uyibuze ngaphakathi ukuthi hey guys ngikhuluma iqiniso
noma kusuke uzethemba? No, mina sekuneminyaka ngilo msebenzi cishe lo nyaka wes-15. Okay, 15. Yeah, wes-15. So lento yokuhlola njengoba ngisho ukuthi yonke lento isemzweni wakho noma ikuwena emzimbeni. Yeah. So angikhumbuli futhi mangihlola kuthiwa hey unamanga ayiselo ngazala impela selo ngawuqala lo msebenzi angikhumbuli. Angikhumbuli but lento abangisho ukuthi ihamba ngesiphiwo uyabona. Yonke into njoba from konke umsebenzi engiwenza because mina ngisho into engingayenzi angeke ngizophumela ubala ngithi cha mina lokhu ngiyakwenza just ukuthi ke into enginokuyinothisa indlela zethu thina esihlola ngazo thina inyanga ayifani Yeah. Khona umuntu ozokwazi ukukuhlolela ukuthi uphuma udleni kini njengoba ufika la. Yeah. But isolution yokuthi wena usizakala empilweni akazuba nayo. So bese kuba khona umuntu ozokuhlolela from ukuhlala kwakho esiswini sama wakho until uzube ngaka akulandise ibackground nefoundation yakho. So akufani khona umuntu ozokuhlolela nje ukuthi wena ngolesithathu ugejwe imoto bithi yakushayisa. Yeah. Yes, ngigejile imoto. So what next? Yini ezokwenzeka? So akufani indlela yethu thina izinyanga esihlola ngayo. So I think kuya ngokuthi omunye kumsebenzela kanjani ngoba omunye uthanda lokho ukuthi ufuna ukutshela ukuthi uthakatho ubani. Ufuna ukwazi amagama so kuyinto ke esisibophisa isiphucisa ngisho idifiketi zokwelapha. Ugcina ungasavumelekanga ngoba umsebenzi wethu akubona ukuthi sicabanise ukuthi sakhe imini. Yes. Yeah. Njoba suke sihamba nje silungisa sigeza amadlozi amnyama sikhipha sifaka noma sifika subona umndeni ukuthi uxovene utho omunye wami ithi sudadewabo kunengane lana ineyinkinga so asifike nathi sifike sithela usawuti kulobo mzima lo sifika sakhe itulo lokuthi lo mndeni uthelelana amanzi ngoba uthola ukuthi abanye baze bashona bengazwene ekhaya elikhulu kungangena ekhaya elincane so kube into ekhulayo izifike ngisho izukulwaneni ukuthi zingangenelane so masifika thina sisolungisa leso simo asifike sibone umuntu orong fanele thina sikwazi ukuqoqa lo mndeni mase siuqoqile bese siwakhela inkatha ukuthi uhlangane noma ngabe izingane zalo baba zizalwa umunye kumixena nje but siyakwazi ukuthi siuhlanganise lo mndeni noma izingane ingazalwa ubaba oyedwa kanjalo siyiqoqe futhi kube umndeni ohlangene ozokwazi ukuthi makushoda isinkwa lapha sithenga isinkwa nomunye makushoda ini bakwazi ukuthi bahlangane babe ifamily ekuyinto esihamba ilahleka kakhulu ke ukuxabana kwemndeni so okuyinto ekufanele abantu bayikhuthalele ukuthi balungisa kanjani ukuthi umndeni ube into eyodwa. Qhawela kithi. Mfowethu siyawakeqa kamagula namhlanje. Yebo baba. Ikhona i-comment eke yavela ethi khona umuntu ose-America ofuna usizo lwakho and uthe umeke fika la eSouth Africa ikhonto engiyibonile ku social media ugcina ihlanganile nawe. Yes, kuyinto iHope Revolution iplatform ehamba yonke indawo. Yes. Yeah, so even abantu overseas bayasibuka bayafika. Yes, I think ukhona usisofikile ubesebenza overseas wathi ngeke kudala egula exakekile so nanga umuntu ambonayo ukuthi uzomsiza walenda futhi kungayena kuphela. Yeah, bayalenda nje impela basukele kwelika Obama beze ngapha ngoba phela izinto eziningi zikhona ngapha eSouth Africa so kuyinto engikhumbulayo ngiyamkhumbula lo sisi impela ugcina ngithola ngiseThekwini so aba ngumuntu ke oloke ehamba ngiphethe lo lusizo nje ngilo ngiyababhunyela ngalo ngibabhunyela ngalo nje yeah ukuthi bengibheka le comment ku TikTok uthe umeke fike eDurban elenda ngibone into ivela lapha ku Facebook ethi uya kuMalinga une appointment noMalinga mhlambe uzizwa unjani mfethu ukuthola iplatform ku Hope Revolution TV kodwa kube khona because lento esikhuluma ngayo ikhona comment la umuntu obhala ukuthi ulene yeah but uthe umeke efika uwabona uzizwa unjani mfethu uthola iplatform at the end of the day usize umuntu owayesenkingeni babusotobe mina ngathi dala mina noma ngathi ekukhuleni kwami ngiyena umuntu wezinto lokho okucofayo kakhulu
amafoni o TikTok lezo zinto angiyena umuntu omandla kakhulu but but ukuthi abantu bafike ngalendlela bafika ngayo kumina bezotapa usizo ngokuthi bangibonela ekhaya kwinto engithokozisayo noma abanye ke begcine bengangitholanga ngesimo sokuthi angwakhiphanga ama details amaningi so but abanye bazamile ukuthi abanye bazamile ukungisesha ngo Dr Malinga kukhona enye TikTok ngusigaxa amabhande bakwazi ukuthi bangithola but ke ngathi ngiyakuthokozela ngoba nabo bayajabula ukuthi indoda kudala simfisa umuntu ofana nawe but ke sibonga na kuyona iHope Revolution ukuthi ikwazi ukuthi kuthathe izokubeka obala ukuze sikwazi ukuthi sisizakala so but ke ekuyinto engijabulelayo because last time ngila besikhuluma kakhulu ngokuclean abantu ukuthi sibaqubule sibakhipha izinto ezisemzimbeni sibageze abanye ababechithekelwa abantwana besibhizi kakhulu ngaloko so kuyinto ke abangayinaka abantu abaningi ukuthi if uchithekelwe umntwana lo mntwana uyakhula and uyakwazi ukuthi lo mntwana avale ngisho nawe ukuthi ungasakwazi ukuthi uthola abanye abantwana lokuthi uyamitha umntwana ahlale 3 months aphume so ngoba usuke sevinjwa yilo mdala so into esikwazile ukuthi siyilungisa lezo so ebengifisa ukuthi nami namhlanje siqinise kakhulu ekutheni nabantu balungise isimo sobudlelwana because manje ziyakhala la emjobeni kodwa manje engikhona mina njengodokotela ngizolungisa lezo inkinga zalabo uthola ukuthi omunye into yakhe ayisavuki kahle inyoka seyashalaza so udokotela ukhona lapho so kuningi abantu sisobasiza ngawo ngoba ezinye izinto ezifana nalezi abantu bayasaba ukuthi bakhulume ngazo manje ke induku mingasavuke mfowethu ngesizathu esibekwe odokotela basentshonalanga wena usilungisa kanjani leso sizathu because odokotela basentshonalanga babona ama veins inkinga ibala wena babusotobe umuntu uma efike naleyo nkinga ukuthi induku yakhe siyakhathala ngeke ngithi akacheck ushukela wakhe na iBP ukuthi kume kanjani ngoba kube nawo umthelela uthola ukuthi manje lokhu umfida ngeimbiza wena uthi akachatha aphuze uthola ukuthi hayi lento nje isalokithi so uthola endlini sekunolaka manje noma ephakelwa useyayithathela ukudla ngoba umama akajabulile endlini so siyakwazi ukukusiza kulezo inkinga lezo ukuthi nawe kodwa ufuna uqale lapha entshonalanga uyobheka lesimo sokuthi lokhu ama BP kume kanjani noshukela mawukuthi ushukela wakho phezulu siqale ngeimbiza lezi zoshukela zehlisa ushukela then izokwazi nawe uzoyibona nawe ekseni ukuthi yanyuka manje uyabona nawe ukudla sizolethela uguqelo ngoba manje sewunomsebenzi la ekhaya ngoba ekhaya mase kungasekho lokujabula impela akube mnandi nezingane zisheshe ilale ngoba ziyabona ukuthi la akujabule so izinto esisiza ngazo kakhulu lapha kwaMalinga nangazo lezi zabantu abasha mhlawumbe ukuthi uyinsizwa nje engaqonywa vele fanele usondele lapha ubone ukuthi ayikho into esingakusiza ngayo ukuthi mhlawumbe ke unalelo bhadi lokuthi khona abaqonywa sebesebenza uyabona so uthola ukuthi ngoba sine income sewunentombi wena sondela la ukuthi le ntombi ingazi ngokuthi izodla imali la kuwe asiyibambe sibeke la eduze nawe bese wenza into enhle ngihamba uyovela ekhaya kubo wenza into right but nalabo abasuke becushiwe ngoba ukulimala kwenduku ingavuki kunokucushwa phakathi kwesinye isikhathi so ekuyizinto esizenzayo nathi ngoba suke sibiya imizi yethu ukuthi umkami angifuni ukuthi kube khona umuntu ozolala naye mase sekuqondene lapha vele ishone phansi lento so sesiyakwazi ke thina ukuthi okay makucushiwe lapho siyakwazi futhi ukukusiza uyabo ukuthi ke kulunge lapho so kuningi nje sikwenzayo according to nalabo abasebenzela kude uthotha ushiya unkosikazi ekhaya udriver ama truck ubuye after 3 months kumele abuyeze la sikwazi ukubuyela lo yamuzi wakhe ukuthi kube uyena inkunzi ekhonyayo mayebuyele noma hamba 6 months mayebuya
kube uye ozofike adle ensimini yakhe futhi noma esehambile kusale kanjalo kungasebenzi la until kuze kubuya yena. So izinto esilungisayo nalezo nalabo mhlawumbe ke uthola ukuthi ke uzama ukubiyela umuzi wakhe. Isimo esibhekene naso babusotobe kakhulu manje kunabanye abalaphi bendabuko abakhipha imithi leyichitho ekuyinkinga esibhekene nayo kakhulu kunomama abahleli manje abama single parent. Indoda ikhona isebenza ayondla izingane. So mayisebenza thothi intombane indoda ihleli naloku amantombazana la amancane uthola ukuthi ke imali idliwa khona lapho. Siyakwazi ukubasiza labo mama abanjalo ukuthi basondele sikwazi ukulungisa leso simo ukuthi lapha nobaba abuye ezenganeno ashiye yonke lempilo leyo asuke seyijoinile. So la ekhaya kaMalinga sisiza ngendlela eziningi noma okunye ke singeke sikudalule ukuthi ke kuhamba kanjani but kulezo inkinga ezinjalo ngicabanga ukuthi usizo lukhona kakhulu nalabo abasuke befisa ukuthola umsebenzi uthola ukuthi ufundile unama degree kodwa umsebenzi lutho. Siyakwazi ukubasiza futhi labo sibasiza nangamahala ngenhloso ukuthi sisuke sazi ukuthi uzowuthola umsebenzi lokho guarantee ukuthi uzobuya futhi azokhokha imali yakho mahala phela ke sozolandela iprocedure mhlawumbe kufuneka amakhandlela okufuneka ini lokho naloko bese ukwazi ukuthi ufike sikusize. So kuyadependa ke nakhona. So kuyasiza ukuthi abantu balandele ama platform ngikwazi ukuthi ngi-introduce lokuthi mhlawumbe ke kuleyo nyanga ngizokwazi ukuthatha labo bantu mhlawumbe abawu10 abadinga ukuthi bathole umsebenzi abangasebenzi engizobasiza mahala. So angisho ukuthi sengifanele ngicabane nezinye izinyanga ukuthi le ndoda ngathi iyayithengisa umsebenzi yasiza abantu mahala thina bekhokha. So kusuke kuyinhloso yokuthi lo muntu asebenza kanamva kanaphambili ufuna ukuya phambili. So mina umsebenzi wethu vele obunyanga kwakungawona umsebenzi ukuthi sithuthukise thina ukuthi sibe nemali. But uyakwazi ukusiza umuntu noma ngenamali as long as yena ezokwenza ukuthembeka. Futhi wena mawuyinyanga ngempela lo muntu naye sehambe engabuyi nemali akufanele wena umlande lapha abuya ilethele. So if mina vele ngizokusiza mahala mangizokusiza mahala ngizokunikeza enye into ozokhuluma kuyona usho ukuthi imali yami uzoyibuyisa nini. So if awuyibuyisi ke ngicabanga ngithoqa Malinga ngiyayikhalisa ngathi ziyatetema bayaza bake bafike ziyakhala lapha kwaMalinga ziyatetema impela ziyalila kahle. So lento yini babusotobo uyajula but ngengajuli ngisebenzela umphakathi angeke ngisho but kusasigujana okay just wena ukhuluma nje into ozoyenza ukhuluma iphutha mawuthe imali yaMalinga ngizoyiletha ngomhla ka1 ngo2030 anginankinga kodwa wena fanele wazi ukuthi makuyosondela lo mhla kayo lo ushilo lapha kube njalo ngoba ke sekuyodependa bona ukuthi amadlozi azothi asikubiza ngamadlozi futhi amadlozi yophela azobona ukuthi ngoba le ndoda yabalela manje nenkomo zala ekhaya thina senza kanjani mawukuthi sasikwenzela wathola umsebenzi it might be ukuthi lo msebenzi wakho kuphelele ubuyele emuva kunasekuqaleni. So kuyinto engingathandi ukuthi yenzeke ngoba la inhloso yethu suke kukusiza but angeke ngichaze okuningi kodwa kona mase ungasabuyi ngempela khona ukusina ukujeqeza khona ukusina ukujeqeza. Hey mfowethu sibhemesa khona namhlanje ngifuna ukuvala ngale yambuzi emnyama oke wakhuluma ngayo usukhuluma kokukhulu mfowethu. Imbuzi emnyama othi idliwa abantu uma ngabe isikristu sikhuluma ngento enjalo imbuzi emnyama edliwa abantu bangaphandle uma beyidla leyo mbuzi bahamba nalelo bhadi uthi abantu abayiqhelelanise entweni efana nalezo. Bakhona abantu abayiphikisa leyo nto mfethu kodwa kwabanzima because babeyiphikisa kuma comments. Babusotobe ngingathini abantu abafani nangendlela esikholelwa ngazo azifani. Sorry kancane. So njoba kungafani ngoba ngangikubeka lo ngokuthi sasikhuluma ngokulahla idlozi elimnyama.
yes if silahla idlozi elimnyama kuyadependa it's either sizosebenzisa imvu emnyama noma sisebenzisa imbuzi eminyama so lezo izilwane ekusuke kungazona izilwane ekufanele idliwe abantu bala ekhaya ngoba suke thina sikhipha ledlozi elibi la ekhaya suke silahla la ababelimali ezingozini ababedakwa utshwala ngendlela engekho right utshwala nje nje abukho right abukho wrong inkinga uwe wena osukuphuzile bese wenza izinto ezirong so of which nalo idlozi elimnyama liba nomthelela kwabantu ukuthi maye sephuzile ngathi uyahlanya ufuna ukushaya abantu la endlini sasekuseni useyaxolisa ngathi akazi bekwenzakalani so isikhathi esiningi kusuke kuyiwo lawo manzi amnyama so awukwazi ukulahla ibhadi bese uyalidla futhi ngoba leyo mbuzi leyo sibiza ledlozi silikhiphe ngaphandle ibulawe lapha ngaphandle kusetshenziswa inyongo yakhona kuyogezwa kukhishwe lezo zinto ezisuke zifuneka ngeke futhi wena mase siqedile ukwenza uphinde futhi usathe lenyama uzoyifaka ngaphakathi ekhaya so usibuyisele emuva kodwa ke mhlambe Dr Malinga niba adviselana abantu ukuthi abayidle lembuzi emnyama because you mentioned ukuthi bahamba nedlozi elimbi labo bantu labo ngabuyela la kancane ngithi angithi uyazi nasekhaya makwenza umsebenzi khona ukhambe kuthiwa umamsamo lolo liphuzwa umuntu oseyingwevu osemdala ngokubuka kwabantu abaningi lo muntu usuke engasenamuva indlela yakhe suthi ashone phansi emgodini bese isikhathi uthothi umuntu vele yabo ongasanakekile emphakathini kube uyezophuza lo likhamba so therefore nayo imbuzi le mina ngokwami if ngenza ngilungisela abantu angiyikhiphi ukuthi iphekwe idliwe abanye abantu ngoba into esisebenza ngaphandle mina ngisuke ngikhipha lelo khanda ngikhiphe lo mswani naleyo nyongo then bese ngiyayigqiba or else ngiyilahlele lapho isigangeni yodliwa izinja noma idliwe yini so lelo bhadi lisuke liphumile lokho okuzodla lapho lelo bhadi kuhamba nalo so kuyahluka wena ukuthi ibhadi ulahla kanjani because abanye kuyenzeka uma ulahla isilwane asebenzisa isihlahla sika banana kunje umgodi kwenziwe lezi zinto uphalazele la eduze kwesihlahla sa banana khulu banana la wena ufika ukubanana udle lesilwane sisala ku so it's depend ukuthi wena ulapha kanjani so umuntu mayekuphikisa kuloko mina ngeke ngize ngilong commenta or argue because nami ngisho ngendlela engazi ngayo so naye usho ngendlela azi ngayo but le ngisuke ngisho ngayo indlela engisebenza ngayo mina kwaMalinga yebo ma ngicela ukuvala ngombuzo othi umuthi wesichitho mfethu uyaku-advise yini ukuthi inyanga aziwukhiphe inyanga eyaziwayo noma engaziwa kodwa inyanga eseningizimu Afrika iphila iningizimu Afrika uyayi-advise yini ukuthi ayikhiphe umuthi wesichitho because lento idestroya umphakathi isichitho babusotobe seyinto embi mayiza ngakwena alright mawuyithatha wena uyisa komunye umuntu usukuyibuka njengento enhle okay so ichitho khona la ukubone khona ukuthi la fanele ngisikhiphe ngisinike umuntu therefore ukuthi kunobaba unezingane zakhe uhleli kahle kumnandi kuhle bese kuvela usisi othize ayenge lo baba bese lo baba abuyele ngapha amdlise futhi lo sisi bese athathe lo baba ayohlala naye eflatini bashiya ingane lapha endlini umama akasebenzi kumele akhulise labantwana if kufika umuntu onjalo wesifazana athi ndoda ngilamlele na intombazana ihambeni ubaba kwami ngixabanisele laba bantu so fanele ngenze njani ake ngithathe lo mbuzo ngujikjele kuwena sithi wena ngizophendula mina yes uthinika wena la awungibuze ngithi mina asithi nanga umama unezingane eziwu5 akasebenzi lo mama unomyeni wakhe umyeni wakhe uthathwe yi2K la ohlala naye eflatini badla imali lo baba akasakhona ukusupporta abantwana bakhe ngoba imali idliwa lo mntwana kufike lo mama kuwena esigodlweni isichitho sigcwele ibhodlela la kuwena athi ndoda ngicela ungihlukanisele laba abantu ukuze le ngane zami izokwazi ukuthi izithola ubabwazo back sikwazi ukudla la endlini wena njengosotobo ngenze njani ndoda ngiyona inyanga mina uyangikhiya manje inkolo vele siye but kodwa ngikuzwile ukuthi uthini ngizama ukuveza ukuthi
Yeah. Isichitho sihle simbi. Yeah. Depend ukuthi wena usebenzisa for ini. But esimene esinjalo ngicabanga siyafuneka ukuthi siyokhahlameza lapha kushane laba abantu kunukelana nje kungabi kuhle ukuze lo baba bazojika abuyile emuva bese kuba khona abasebenzisa kabike ukuthi ithothi kuzofika intombi kuwena ifuna ukuyohlukanisa umakoti benomkhwenyana so they tell uma ukhipha le mithi kumele ubhekisise ukuthi lo muntu ofikayo kuwena ukusiphi isimo njenganalidliso kuzofika intombazana nje encane ifuna ukuyodlisa indoda wena kumele ubheke njengenyanga lo muntu ushadile naye so mina ngiyababamba abantu abeza ngalomqondo uthi hawu sengilobolile ngikwazi ukuthi ngijika leyo nto ngimtshela ukuthi cha mntanami ngeke isebenze kanjalo so kufuneka into ukuthi uma uyodlisa umuntu esela emva kwakho ungabe wena sewuyajika sewulandela abanye umuntu manje sesenkingeni akasazazi noma uyaphambili noma uyemuva yini mfowethu siyabonga ukufika kwakho kuyasijabulisa kuyasithoba siwumndeni omkhulu weHope Revolution TV kanye lapha ke neThemba podcast kodwa ke siyafisa ukuthi abantu ndoda abasihluphe kakhulu abantu ngenxa yakho ndoda sacela ushiye inamba yakho ndoda inamba yami engitholakala kuyona ithi 084 bese ibe no 28 kube u72 no9 no4 ababili 084 2872 944 but ke awufoni mase kushaya u9 okay ikhadi zokusebenza vele anytime uyafona wenza iappointment ukuthi cha bengifisa ukuthi ngihlangane nodokotela uyacheck-a ukuthi ngakuphi mawusegoli uzongithola ngikhona eTsakane if ke useThekwini or eKZN because eMtuba sengindlala kakhulu but mostly ngitholakala eThekwini naseJohannesburg okay so labo ke abafisa ukuthi bathole okuningi ngoDr Malinga ngizocela ukuthi kube yibo ke abazokwazi ukuthi bahlale efonini mawuthi ufonile ngangayibamba ifoni ungaphatheki kabi shothi ngisuke ngisakhuluma nomunye ofana nawe so wena kufanele uphinde uzame ukuphinde ufona because abantu abaningi abangitholanga ngesimo sokuthi ke vele inamba sasingayikhiphanga ekuqaleni but ke ngicabanga njengoba ngikhiphile 0842872944 then bazokwazi ukuthi bakwazi ukuthola udoctor beze ke bazosizakala abafuna ukuthola abantwana bazomthola udoctor as long nje usaya nje esikhathini njengomuntu wesifazana kusazokhala but kuningi nje sisiza ngako just ukuthi kumele usondele sikwazi ukubheka isimo sakho ukuthi sime kanjani bese sibona indlela yaphambili Dokotela Sigaxa Mabhande wena lapho ku TikTok ngusigaxa Mabhande ama followers wami mancane ngoba into nje ebengayo into enginakayo ku TikTok ngusigaxa Mabhande mawusesho usigaxa Mabhande khona nomunye uDr Malinga umunye TikTok wami futhi wesibili but angijwayelanga ke lo but mawungena ngapha kusigaxa Mabhande uzongithola na ku Facebook ngikhona ngusikhumbuzo Makhosi Malinga on Facebook so I think nginali page futhi nakhona ku Facebook but nje angeke uhluleke into engcono kakhulu ukuthi ufake ifoni nje uvela ufona ngoba le mawuzongibheka kakhulu ngapha uzogcina ube nenkinga Besikhuluma naye ke uSigaxa Mabhande uDr Malinga iyona nkunzimalanga inkunzi emidwayidwa abayibiza ngapha ishone ngapha konakele kakhulu bakithi yakwankomo angazi inkomo idletsheni noma kwankomo zinyu polish hawo madoda thina sise Johannesburg ke kwandonga zibhalwe abortion kuyingane ekhishwayo madoda kuyanyiwa mina ngifuna ugoduka ngekhaya kithi le kwakhubalo limbiwa egcekeni ngiyohlangana nezinkunzi zakithi ekuyizona ezangifundisa inkani danko